This is elegant. Inhle kakhulu. Nigqoke kahle. Bengitshela ukuthi nje amabhayi nibahle kakhulu. Niyaglowa futhi. Kuyasho ukuthi benigquma ukuthi nize la bengingaqhumi ngedwa. Benigquma ngewashi, ngigquma ngeintelezi. Ngithe mangena lapha ngasho ngathi sikhuni. Inhle lento engiyibona lento iyenzeka. Guys, inyanga zithathe kancane. Ziyagibela inyanga. Imali ninayo. Kumele uSARS ngimlethe la ngithi ake nizoba auditor bonke labantu. Imali ninayo. Ngicela ukungena straight to the point. Ngiyanizwa abaphathi bethu etafuleni kodwa nginizwela kude kwasho uhluthuko wathi ngihleli ngaphansi kwesihlahla somvitamin ngilalele nami ke ngizoya epointini kababa uGumede ngeke ngisho ukuthi inyanga ngazi noma uyinyanga akayona inyanga lwababa uyasirobha uyipolitician ngimzwini ngiclever ke mina ngiyalalela ama listening skills nginawo uyipolitician lwababa akayona inyanga into engisho ukuthi from ungadlangadla safika kuDlamini anginizwa mina honestly ngezinye indlela ngithi ngiyangibhora. I'm sorry to say that anginizwa nje ngigcine ngokuzwa ubaba uManzini ebingelela nje ukuthi sizowenzani angikakanizwa ngisalalela ukuthi ngidrive all the way from eThekwini usikhuni usuka ePortchepston egcineni uzosola mina lo muntu anginizwa sizowenzani la. Number 2 mani ngitshela ukuthi mani sitshela ukuthi nifuna isithe eParliament. EParliament you cannot just walk in nje kanjalo nje. Hayi. And number 2 niqhamuka senihleli lapho mina nitheni ngifonela nganibuza ngathi ubani umphathi walento. Nathi nina akekho. Nihlaleleni lapho ubani nihlalise lapho. Nihlaleleni lapho. Yes guys, the question that I have, I know ukuthi most of you guys you do have that question but niyasaba ukubuza. Ubani obabeke lapha bakhethane ngobungani or bafunde kakhulu ukudlula thina. So we need to know, explain to us with nize nibekane from ijazi lo baba othi ungifonelile ubaba umhlonisho wami noNcushe noma uManzini noMngcwabo nongadlangadla nomzimba okhalimali. Why nihleli lapho ubani othe nihleli lapho ihlaleleni. Number 2 mawuzosuka eParliament I don't think you can just walk into the Parliament. Sinabantu besifazane la. Ni amadoda nodwa nihleli lapho. Bakhona that you need to recognize them. These days makutrend sazi ukuthi ukutrend amadoda abantu besifazane sibaphakamisa abaphakanyiswa. Well bayashiwa kanjalo. Namhlanje ngijabulile mangibabona most of them bebethi mabengena egroupini ngingani ka mama uNkanyamba ngingani ka mama uNkanyamba but lo mama uNkanyamba senzeni thina esesitholile opportunity yokuthi sibe setafuleni sike sam recognize na next bakhona ba attending. And 2 bengizothi mina ngoba kubekwe imbono from today ngiyacela kunina baphathe nibekile nina masuka la ngicela kuyowenziwa igroup yabantu abaserious nabadlalayo. I will take these people as abantu abaserious abafuna ukuya phambili. Igroup leyana endala ningayibulali but asithatheni le njengabantu abaserious ngokwelapha abafuna ukuthatha isintu basise kwenye level. Then leyana ke wonke sithatheni ukuthi yokudlala mawuzwa ngathi ufuna ukudlala uposta lezi izinto zocansi iya kule group leyanako ngoba kumele sibahloniphe abantu besifazane sibavikele. Sinobaba la abanemizi sinabefundisi sinabantu abadala esibahlonipha esithi masibona izinto. Do you know ukuthi mangingabona lo sisi eqabulana nomuntu wakhe ngihamba nobaba amahloni ashaya mina ukuthi ish kwenzakalani but manje egroupini sesibone kufaka izinto asithatheni ukuthi bonke laba bala ngeke baphinde bayenze le nto. Number okugcina sengihlala phansi sicela njengamhlanje manje ake kukhetha abantu besifazane abawu2 noma abawu3 abazojoyina lento yeni lapho bazojoyina leyo cabinet yeni lapho esiyibiza ngokuthi
i-national management ke phezulu i-leadership i-national bese ningikhethele one at least eThekwini okuzoreport kuyena uma kunenkinga, one eMpumalanga, one eJoburg, one wherever bonke abantu abafikile, because ngeke ukuthi kuneyinkinga sivele size yonke silethe kunina. Kumele kuqale kudilwe nayo eThekwini, kube nabantu abakhethiwe, then mayihlulekile eThekwini iye phezulu. Bese niphume nomthetho oyi-one ukuthi siyicontrola kanjani lento ka-TikTok, ngoba kumanje sihlangene la ka-TikTok babhizi bahleli bathe balapha sezigodlweni. Kunabantu esibaziyo thina kade bengazona izinyanga bengabona abathandazi, but since kwangena uTikTok wonke umuntu nje sethatha ama chance. Yes, ngizwile ukhuluma ngendaba kababa esingeke simbize ngegama, but bengizothi mina ezukhehlelezi ngoba sengishaye kakhulu mina kakhulu, and futhi abanye abangishayile bakhona la. Ngilo umuntu engizonifundisa into eyi-one ukuthi ayikazi imoto mayihamba ivusa iy'ntuli, i-dust. Leya dust leyana mayivusa ingaxali ngoba vele ispeed ohamba ngaso isona esidala i-dust ukuthi ivuke. Uma niyibona le moto iqala isuka ngelinye ilanga ingoma mayizoqala esontweni ayiqalwa ngabantu abaningi, iqalwa umuntu manjani bese ijoyinwa ubani? Abantu abaningi. Angithi let this be the beginning, and then abaningi bazojoyina imoto isihamba. And uma bejoyina imoto isihamba ningadideki endleleni. Ngithande ubaba ngazi ubaba okhulumile nangu lo sengalawo ubaba sengikhohle ubaba uShabalala umshengu uthi uthe mayihamba wathola ukuthi bayazwana eNorth West, wathola ukuthi bayazwana kuphi. Inkinga esishayile KZN noma izinyanga engiyibonile sonke sesinemali, and futhi uNkulunkulu mayingasibusisa sonke sibe nemali akekho ozohlonipha omunye. So ake sifundeni ukuthi iclient malifika kuwe lithi libuya kuKhehlelezi musu ukufuna ukuphakama ngegama lika Khehlelezi. Ake wenze njengokhehlelezi. Mina lingabe linamanga iclient noma ngilive manje bengibona iSouth Africa yonke. Iclient ihlala lifika lithi maliqala lithi ngikhuluma ngomabika kabi bese ngithi ibambe lapho ke. Angithi njengamanje silapha umabika silapha wena. Sho ukuthi wena mawukwazi ukukhuluma ngomabika nakusasa uzosuka uye lapha. Uthe udla mina ama-client eswalaphayo amaxoki enanikuboni nina lokho. Nizondana nje ngoba sizonde ngoba yindaba yama-client. Let's protect each other. Dlamini ake nisitshele into enisibizele yona. Uma nithi nina sizofoma iqembu eliphi lelo qembu lizobizwa kuthiwa yini ake nikhethe abantu abawu-2. It's either wesilisa oyi-1 ozonijoyina owethu esazi ukuthi ngoba nakhetha nanodwa but sifuna owethu futhi la bese abantu besifazane abawu-2 abazonijoyina ningabi nodwa nje, and futhi nisitshele ama-position enu ukuthi nina ngoba nilapho nini kwenzakalani lapho sifuna ukwazi. Siyabonga.